Ngifikele babukele emakhaya ngibelela phansi uhlelo lethu ngiyazisona. Babukele emakhaya ngibingelele na ingwe edlezini ingwe. Babukele emakhaya ke namhlanje ke sibhalelwe umfowethu la wasikhalela ngokuthi ucela ukuthi simsize sizeni naye la kugogo njengoba sifikile ke gogo. Umfowethu uyena ozobe sesichazela njengoba sila nje sizengani bafu khamba kanjani. Ngiyaphela njani Hayi sebenzi. yabo igama usibonele sibongo Mkhize. Okay. Into eyenze kahle kahle ukuthi anginengane nomali kahle nomntwana kamali lenze bese kube ukuthi umoya ngane washona. So zonke izinto bengizenza ngendlela ukuba kahle kahle imali bengayilethi bengiyothi ngithenga impahla le ngihambise ukuthi umali okwangimphatha kahle lokho. Kwagcina kunzima ukuba kumina ngikwazi ukuthi ngizobona ingane. Manje bese sixabanela nomama ukuthi manje mina bengifisa ukuthi ingane ize kumina ngoba vele ingane eyami imina umzali wengane ngoba umunye umzali usashona. So ingane ngifisa ukuthi ize kumina umama waphelele umzali vele kamangane. Okay. Manje sisebenzisa amandla ukuthi yena umzali. Okay, ngiqondise nje inkulumo yakho ba. Uma wengane akasekho emhlabeni. Ya uma ingane asekho emhlabeni sekukhona uma wakhe. Mhlahle ingane ihlala nokho. Isihlala noma wakhe. Ya. Okay. Mama gogo uyamuzwa ke umfowethu la ukuthi ukhala ngani? Yebo nganyami ngiyamuzwa. Yeah. Kona kungiphatha ukuthi afike la ekhaya angakhulumi nami. Afike sefika nani namakhamera singaxoxanga. Kodwa ke ingane uyayondla impela kodwa ngiyakazazi akwazi ukuyithatha ingane. Yeah. Ngoba phela ingane eyomntanami ingane akazange nje futhi azaza ehlawula ukuyondla uyayondla kufanele ayondla ingane yakhe. Iyakhe ingane kufanele ayondla. Nami sengimdala lo mali ayilethayo ngiphathwa amathamba abantu abami. Lo mali ayilethayo ngiqasha abantu sihlala emakhaya isemakhaya la. Sihlala emakhaya amanzi ayakhiwe emfuleni. Funa ngithola umuntu ozongikhelela amanzi sengimdala. Ngithola umuntu ozongwenzela iwashing. Angiphathwa amathamba ngisakwazi ukuwasha abantu abami. Okay. Iyangihlukumeza impela le ndaba. Okay. Ngiyakuzwa ukuthi uthini. Kodwa manje inkinga la ubaba wengane usefile ngazi ukuthi akasenayo ibond nengane yakhe and umvimbela waleyo nto usefile ngazi ukuthi wena Angishongo ukuthi akangeza kuzobona ingane yakhe. Angishongo. Phela ukuyithatha engafuni ukuthi ingane ayithathe. Phela manje kuyamina ngihlala kude ngileke uChrist wona belaya emakhaya nje manje angikwazi ukuthi ngihlale njalo kanje manje bengifisa ukuthi nami ingane ngitholithi ukuthi ibe nami ngibe ngiyibuyise makwenzeka lapho. Ekubeni ke ngane yami ngeke ukwazi phela ukuyithatha ingane ngoba na kuyimanje ngiyacabanga nayo intombazana othandana nayo le ngane izophatheka kanjani. Ngifike entombini ekubeni ngane yami ingane zamanje intombi zamanje ngeke ziziphathe ingane yomntanami njengomntanami esaphila. Uzoyihlukumeza lo ntombazana wena isicefe la ululuza kubaba wakho uluza kubaba wakho. Cha ngeke ngikwazi ingane yami ukukunika ingane. No phela kwazi ngisho. Hayi ngeke ngikwazi ingane yami ngeke ngikwazi ukukunika ingane. Ngathi ukhona lo ngibani ngasho ngisho kenza kuthiwa ngithola nginomunye nayo nengane. Futhi mose nayo nengane komela eyami ingane ikwazi ukuhlelana neyakhe nayo uhlala neyakhe. Khona ngiyakwazi ukuhlelana neyakhe. Hayi ngeke ngikwazi khehla ingane ngize ngikunike. Ngeke ngize ngikwazi ingane ukukunika. Ngakwenza mina kumele ngize ngikwazi. Uyakwenza impela uyakwenza konke uyakwenza kodwa ingane ngeke ukwazi ukuyithatha. Ngeke ukwazi ukuyithatha ingane. Khona lama inkulumo oke wathi ukuthi hlala muzi kancane. Leyo ukuthi ubafo akahlawulile. Yebo. Mhlambe kungaba yiyona into emenza ukuthi ubafo angakhuleki ngokuthi abone ingane yakhe ngokuthi yena akayondlile ingane. Nako lokho ingane yami akasangazaza ayikhokhele wendiza namanye amantombazana yaze yagula ingane yami yashona. Kuyimanje ingane yami kufanele nginakekele mina naye uyayinaka futhi imali leso kuphela kwenyanga.
sesihole sonke nami ngiyathola lelo sente lempesheni ayilethi imali akayilethi weekend to weekend kodwa phela leyo mali kufanele ngiqashe umuntu mina ozokwazi ukuwashela ingane awashele nami nokuhlawula akazangazahlawule lo mntwana akangikhokhelanga ngisho i-50 cent. Okay ma kahle yini esibamba ukuthi wena ungamkhululekisi umfethu ukuthi abone ingane awukwe nje usichazele eyodwa nje phakathi kwalezi zinto lezi sesibala wena okhulumela phezulu kwaso ukuthi yini ekwenza ukuthi ungakwazi nokuyidedela ingane ukuthi iyovakasha phela ekhaya. Akusho ukuthi umuntu uma engahlawulile ingane sekumele ancishwe ingane yakhe ngokuthi akahlawulile. Wena ma kushuthi uqonde lokho. Cha. Okay. Angiqondile lokho. Ngokusho kwakho ke wena ma njengomuntu osuzele onengane. Yebo. Uqonda ukuthi nezakhe ingane mhlambe zikhulile zingaka zonke zahlawula and zonke ayivakashe makubo aso. Ziyavakasha inkinga abantu abami. Sorry ma ayikabi ngicela ukubuza ukuthi zihlawuliwe zona. Cha abahlawuliwe kodwa phela siyabaxoxa saxoxisana nabakhosi lo nkinga ukuthi kodwa abafana bakasebenzi bakhe. Okay ma yini ke kube inkinga ma ukuthi uxoxeke nomfowethu naye ngoba fayeke into engayenzi mina ngathi uyayidinga mefuna imali ngamnike ingane mayigula ngamnike kodwa manje ngamele ngithathe ingane ngohlala naye inkinga ukuthi khona engihlekisana naye umunye obanganakhe ngaseka emhlabeni inkinga yini hayi ngeke nganyama uzokwazi ukuthola ingane ngimi lapho angishintshi anjani ngeke ngikwazi kodwa phela ingane nakona mina ngiyithatha ngoba ingane izophatheka kabi lapha ekubeni ingane incane izobuya kanjani lapho angithi uyawazi usuyithatha ingane ingasabuyi angithi ma uyawazi umthetho ukuthi uthi ingane kumele ikhuliswe abazali bobabili yebo wena ma la phakathi kwabazali bobabili mayisenga sekho lo oyedwa kumele ingane ikhuliswe umuphi ubaba wayo yebo lo sasele yebo makukuthi ingane kuyenzeka ihlale kubo kama wayo suke ukuhluleka kwababa wengane noma kuyivumelano sokuthi umndeni noma sekuwukuthi mhlambe ubaba wengane usezwelana nani nina bakubo kwengane ukuthi ingane angayilandi kwaseqaleni vele mina hayi ngoba ngihlule ukuhlala ingane uthi umsebenzi kungibambile kodwa manje ngoba ukhona osekhona ongazi ukugada ingane nawe nayo ingane ngaphandle nami singakwazi ukuthi ngicele yami ingane ngihlale nayo ekhaya lapha ekhaya ngilala ngilivuse khona ekhaya. Okay mfethu before nje siziqhubele phambili wena yini ekubambile ukuthi ungagesi umuzi uhlawule ingane kagogo? Ukugeza umuzi benginesifiso manje ngiyana ngasoye into angisho ukuthi ngiqhelelane nomalume babe kude nami asikhonekthane nje right lozingabe ekhaya kunengqabano so ezinye izinto bese ngizenzela ngendlela yabo bese ngilimala lapho nje kodwa ngeke ngazama ukukhuluma nomalume ngathi malume hayi uzozama ukuthi sihambe sekhona kodwa manje umama mekunqaba manje simsothi angihlawulile usho ukuthi omalume ngeke into abayijabulela uma befika bezwa leyo nkulumo ngoba nayo inkulumo le inkulumo ngeke ngayivusa ngaleyo malume atshela into kanje. Wemfethu angithi ukhulele emakhaya. Ya. Mina angazi ukuthi yini kahle sabantu besilisa kube ukuthi sihlulwa nje imali yembuzi. No. Kodwa imali yekesi nemali yebhodlela makuthiwa kumele iphume ingqaya. Ya kunjalo phela kodwa into yasukwenza eqaleni ukuthi sathi masanda kuba nengane noma ingane. Oyevele nami ngimthole umuntu oyiphuzelayo. Kwakuthi ngazama umqoqo ngihlole umqoqo ngoba aze wagula naye ngokugula okagula ngakho kobe ngathi imini umuntu wrong kanti nguye vele ngizama umqoqo yonke indlela ngehluleka yena ngagcina edlule emhlabeni. Okay weba ngicela ngingakuphazamisa ukuthi kwenzakalani wena noma wengane asikuzele lokho la nokuthi uma wengane uguliswe yini asikuzele lokho la into esizele laba sizolungisa isimo sakho nogogo nengane. Gogo
asifuni kube ngazi ukuthi sizokudelela kwakho cha kodwa njengabantu esiphilisanayo kumele ukuthini sihlaleni phansi sibonisaneni nangu ubhuti uyasho la ukuthi into ebimbambile ukuthi angeze ukuzovela enganeni ingane isineminyaka emingaki ineminyaka emibili ingane uyezwa baba ineminyaka emibili usho ukuthi wena u2 years wonke ububambile kodwa nawe uyabona ukuthi nawe ubuchaphaze ngenye ezinye indlela inkulumo zakho uyezwa na ukuthi ubuye kwenzeke phela kube nokufana cha phela angifuni kube ngazi ukuthi ngicheme nomuntu oyedwa la nawe kumele ngibuye ukuze nogogo nabone ukuthi hayi ukuthi la khona okucindezelwayo cha angicheme namuntu ngifuna ukuthi yonke into selungise ngeqiniso yabo ngezwakala gogo mina ebengakuthembisa bona ukuthi kusukela namhlanje ubafu into yokuqala kumele ayenze kumele uzogeza umuzi kagogo ukuthi ingane yakho ibiyenzana ingenzini akufuni ugogo wena into oyenzayo awuyenzeli ukuthi ingane yakho ibiyenzana and into wena oyenzayo uyenzela ini ingane yakho nanokuthina egcineni igcine ibuya iza kuphi ekhaya yebo so awenze into efanele bayona bafoma sengigeza umuzi ukuthi ngikhiphe imbuzi ike sinalezo zintwana ngaphela okwenkomo ngifica vele sewunakela usho lokho mase kumele wabona la wapho wrong elwenkomo kokuqala ingane yomfana le fana ukhokha inkomo ezo6 thina le emakhaya kwenziwa njalo uma wengane ingasekho uyayihlawulelwa ilobola ingane njengayo unina kade uzomlombola kanti akushiyo ukuthi lo usuke evulile okusuke akhokhele inkomo iyeke leyo yomqhoyiso nani wena ubheka wena umtholisa ingane ubengenayo ingane masingalobola phela umuntu ulobola ingane yakho phela wena ngithi ufuna ukuyithatha unomphola hayi ngeke uzuyithola ingane ilotholwa njengonini mama ngicela silungiseni lento yokubona kahle into engiyibukayo mina mala into esiyenze wena usudayisela umfowethu ingane yakhe musuthi inkomo ezo6 cha ngimdayiseli pho manje inkomo ezo6 ziyakhokhelwa le emakhaya njengaye untombazana inkomo ezo6 ingane yomfana wema mina ngazi ukuthi kuke kuthiwa umuzi ukhokhela ingane yomfana makuwukuthi unamandla ungayiletha ke eyodwa ihamba ngeenyawo zombili futhi usuke wenze elikhulu uma wenze kanjalo uzoyikhiphela inkomo ingane phela la wema ukhumbule ukuthi akuxatshana yebo manyama and futhi akudayiselwana yebo la kwakhiwani ubuhlobo ngoba ekugcineni mesikhulile lengane izophinda ibuye la izofaka isandla sokuthini ikusupport nawe yenze imisebenzi njengengane yakephi yakomalume nakubo futhi izobe isiboth side senihlobo manje ke manixabana kuyimanje izothi ikhula lengane angithi izokhula vele nini kanje imithi iza ngapha ithuko imithi iza ngapha ithuko you understand igcina ingane ithwala umzimba ekhambeni kwesikhathi ngani ngokuthini inina enabazali enahluleka ukuhlala phansi sabonisana naplanela ingane ifuture eqhakambile ngoba yazi lento le yamalobolo nani okunaka ukuthi imost yezingane leyo nto iyenza igcine izingane zilahlekelwa abazali ngoba khona umunye umzali ozokadine nje ukuthi nithi nifuna inkomo zo2 noma zo3 ukuthi alobole ingane besangadu kube niyamqala niyamgcina ngalolo suku understand hayi ngiyaniswa kanti abami kodwa ke engiphetha ngalo ngithi ingane nje angayithatha avakashe nozoyinsukwana
kodwa ayikuthi ingane ihlale naye ngeke ikwazi ukuhlala naye ngoba naye uhlala nentombazane ngeke ngikwazi ukuthi ingane yami ngingayiboni nomntanami. Okay wema bengicela ukubuza mangase umfethu let's say le ndaba le njengoba sisayihamba kanje mase siyithatha sesiyise enkantolo yazi ukuthi nomthetho uzokulahla ngoba awusiye umzali wengane wena umama womzali wengane wena ayikho into ekubonda nengane ukuthi usune right ukuthini uvimbele ubaba wengane ukuthini abe ne full custody yengane. Nina into engabe niyayenza nobabili ninobhuti kumele ngabe kuhlalwa phansi kuyaboniswana. Mhlawumbe uyamcela ubhuti ukuthi akake amthathe ezukuvakasha sekuyoba ukuthi ke yena ke ubona kanjani na umchazele isimo mhlambe mina yazi ngike ngizama bafaka ukuthi mangifika la ekhaya babezoma bala ekhaya abadala bangixosha kahle kahle ukuthi ngizokhulumisana nabo njengoba ngaze ngafisa ukuthi ngizame ukuthi ngithole bafo ngikhulume nawe bese engayenza lokho manje ngangicela ukuthi ngikhulume nawe ngibone ukuthi siza kanjani bese ngabona ubasiza ngabanye ngizame wena bafo ngibone ukuthi siza cha kodwa wengane yami wena ufikile ekhehla ngoba wena uyazi lena lo mfana uyedelela lo mfana akafiki kahle ufike hamba ngemoto la kugqonyizwa bephuzile adele la asisho la ekhaya akenzi ngendlela okuyiyona lo mfana uyadelela akawuhloniphi kwayilo muzwa la ekhaya akahloniphi lo mfana delela kabi ufike ephuzile la akungakuthola ukuthi sixoxisane uphuzile bafo so ngijabule ngisuke ngifike ngilethe necross akhona la imali webaba imali silungise nje ukujabula ikini la usuzojabulela khona no ngisuke angithi silungisa le ndaba yokujabula yezwakala waye uzojabulela ekhweni lakho le ndawo le kumele ihloniphe isekhweni lakho la even if nanokuthi kuzongena wena nje la ungenzile lutho bekungamele kwenzeke lokho ukuhlala kwakho noma mezala kanje uhlala naye ngoba usuyenzile into efanele ekhaya wena nje nala ekhaya umele le kude uthumele udadewenu noma umfowenu kube uyena oza nezinto zengane ungafiki wena uphuzile ufike uzokwenza umathanda uzokhuluma umathanda la ngoba wazi ukuthi ugogo uhlala yedwa nengane phela lokho ukweyisa lokho lento oyenzayo you understand angithi la wena uzolungisa isimo sengane yakho so uma wenza lento ugogo ayishona uthi uhlonishwe kanjani uthi ugogo akuhloniphe kanjani noma ukhuluma something kuyena ayithathe kanjani serious ngeke ngikwazi ubungeke ujabulile la ngibona isimo ayisona you understand usuthi kwaleyo ngane iyohlupheka la ifunayo uyayizwa ke lo izohlupheka ingane endiza namanye amantombazane izogadoba ingane angiyazi ngalo ntombazane noma iyaphuza noma ayiphuza amantombazane amanje ayaphuza angiyazi neyakho mama yayiphuza yayiphuza impela ngane yami kodwa ke asikho isidingo sokuthi wena ufike la ekhaya uzokweyisa abagxosha abantu abami abafana bami bathi hamba ngeke uyithole kwaleyo ngane ngoba wena uyedelela and ikhona into ke engifuna ukuthi understand ikhona lento ukuthi uhlale nomuntu esifazane uyitshela wena ukuthi umuntu esifazane uyayithanda ingane the moment uphuma uyosebenza noma uyophanda angithi akusiye yakhe ingane wena uma ucabanga ukuthi leyo ngane izosala la endlini iphatheke kahle akulungile phela lalela la lo mama lo unenye ingane ungathothi mhlawumbe uzokwenza ngathi uyethanda ngalesikhathi sekhona embuka beka le ingane yakho roba ingane yona clean wena uxakeke ukuthi uhlezi ku clean endlini kuhlezi kushayina ku clean wena uyitshela ukuthi hey iya clean intombi yakho kanti awazi ukuthi ingane le yakho usuke ebhala u4
eyithuka ingane eyikhomba esho ukuthi hamba ima wakhe emathuneni izinto ezikhulunywa i-step mother zeingane zethu uyakwazi ukuthi bakhuluma kanjalo and ayabona ke kuyakwenza ukuthi phela lo nginaye ngithembile kulo umthembe ngoba phela uhlala naye ukamboni ngizokunika nganyama ingane ngizokunika ingane ukumbona angathi ungathola i-offer emsebenzini ngajabula hayi noma ungatholi i-offer ubeka ikhamera endlini uyicuphe nje la engeke ayibone yena khona ubone singane uyiphatha kanjani ayiyozwakala kuyobonakala khona imali kodwa mina mfethu ngicela ukuthi ngicela uqale uyijwayeze kuwena ingane you understand ikujwayele ibonde nawe and then mase uzogeza umusi hlawula ingane okunye nokunye usiyokwenza makuqhubeka isikhathi kodwa into ebalekile umuzi into ukugeza umuzi into engamele uzithatha iminyaka lalela wonke umfana mayikhulu sinamakhaya ukuthenga nje lokuncane kwey'mbuzane amazinyane awu2 noma awu3 ubeke lapha yayihlangane nezinye iy'mbuzi zasekhaya kukhule konke makwenzeka iphutha elenzakalayo uyazi ukuthi okay uyothatha lapha kwilokhunjana yakho emfuyweni yakho thenga uflower thenga leyo nto oyithengayo uhambise emzini womuntu kuyophelile ayangikhululeka umama lokho sizokwenza angasabi ukuthi nje into ekhona ukuthi okay yazi noma 4 sifisa ukuthi mina naye sazi sikhulume sana sasibonana kanjani ngenzeka ngoba phela okay ngoba 4 ke mina into engifisa ukuthi uyenze njengamanje ngicela uqale ugeza umuzi the moment uqala ugeza umuzi nogogo ngapha uzobona ukuthi usu serious ke manje yabo and then okunye nokunye ke sekuyoqhubeka after usugezeni and nawe usunelungelo lokuthini and futhi nanokungena kwakhona kwakho awuvesane nje uqhamuka usungqongqoza uyafona ngibili kahle cha ninjani ma yebo sikhona ma imina ubaba kaSibandlwana bengicela ukuthi mhlambe makukuthi nikhona ekhaya bengicela ukuthi ngisondele mhlambe ngizobona ingane yabona into kanjalo hayi mfethu ninjani wagogo ngiyazange ngisendleleni noma hayi ngiyangena manje lapho yabo njengoba ngifile namanje ngani bese ngizoyibona igijima la ukuthi uyola ithathwa ifeki yabo ngibona ukuthi ngene imoto nje mhlambe kuzofika nobena bangami avela afihla kwafihla ayisho ukuthi ngani ngingabonaka nje enye into le ubona nawe ngayibonela nawe inkulumo ngenkulumo ithini nobe ifihlile kumanje ngani ngkhonto ejabulisa kulokho gogo cha ingane iyodlala mfana wami angifihlile ingane bengiyafika phela ngiyibona igijima le egcekeni kungani namhlanje ngifika kanje angiboni hayi akafihliwe uthathwe ingane lezadadewethu laphesheya bathi cela abavakashela uhambe nezinye ingane kodwa ma bengicela ukuthi mhlawumbe ingane ke ikijwajwayele kababa ingamxwayi ubaba ngoba uyena mzali esesele naye emhlabeni and uyazi ukuthi wema abazali abanjengomfowethu abakwazi ukuthi bazolwela izingane zabasekho yabo nje abazali abanjengomfowethu abasekho ababesilisa hayi ngiyabona nganyama nami ngisekho lapho kodwa ke uyena phela owenza konke lokho ukuthi ngikwenze nami ngendlela ikhaya angahloniphi ngayo okay bafike ephuzile afike nabangani bakhe hayi ingane zami lezi ezinye zabafana zithi yabona ke mawusisi wasilethela lo muntu onje la bamxosheke angakwazi nani ukuyibona ingane okay wema into engizocela ukuthi mhlambe sicela ukuthi siqale ngayo nje ukuze siphambili ukuthi qalweni umvumele umfana ukuthi mhlambe mayizocela ingane noma kufika usisi wakhe ezocela ingane
umdedele ukuthi akwazi ukuthi ibavakashele ingane mhlawumbe umqale leyo weekend isonto uyabo ngiya-understand ukuthi i-most abazukulu nogogo babhonda uze ufile ngazuthi umzukulu ingane yakho yebo ngikwazi impela lokho kunjalo kodwa bengicela ma ukuthini ukumdedela mfana ake naye ake asupporte ake abonde nengane yakhe hayi akunankinga ngizomnika nganyama ingane yakhe ngizomnika ke ngibone ukuthi ingane ibuye njani kuyena kodwa ungabeke wema usubuka okunye ngoba kuyenzeka ukuthi ithi ingane ihambile ithi yabuya noma ingazacile usuyokhala hawu uyazi yasaca ingane yini benencisha ukuthi ihambe nje ngeweekend sekuthiwa ingane sacile ingane nje ma udedela ingane ngokukhululeka kwenhliziyo hayi sisazoxoxisana nodadewethu unganyama besibonisane nama ngiphethe phela nginayo udadewethu nginabo abafana bami nami manibonisana wema asuke sibonisane nama ngiyiphethe nikhumbule ukuthi umzali wengane lokho ngifuna ningakususi engqondweni zenu zokuthini umfana yini umzali wengane nina anisibo abazali bengane kodwa phela nami eyami lengane umntanami lengane asali ukuthi eyakhe ingane kodwa thina into angabe nje seyinikana igwinya lalokuthi ingane yakhe phela eyakhe ngobuyena owayenza kodwa ingane yami le ingane yami bese ngaye inkosi nje inkosi ngamchitha lo mfana okay wema ngoba la sithethe indaba yenkosi thina sihambe ngile nto inkantolo yabo wema njengoba ukhuluma indaba yenkosi nje inkosi uyabantu abahlonishwayo and kwayimina nami inkosi yangakithi ngiyayihlonipha yebo so ma into ebengicela mina bengaceli ukuthi lelo daba luze luye eindaweni engamele luye kusona ngoba umphumela ozobuya la enzofuna ukuthi niyise khona lelo daba luzobuya lungabi mnandi between nina nobabili and ekugcineni phakathi kwenu nobabili khona ozobuye ngekho right mase kwenzakalani yaqhekeke ingane mase kwenzakalani sekukanje ikunina nobabili ingane izobe silahlekelwe umndeni wayo phela the moment singasakuboni gogo isibona oyedwa wena lele linye side la kubo komzali wakhe ingane ayisalazi izikhulu ingane ibe ndala uthothi igcina ngempela ayisalazi leli side la ka baba noma la ka mama kodwa nami ngifisa ukuthi ingane yami igcine mina vele ugogo yabo msekhulu kakhulile yabo engazi nami emhlabeni isale bayithathe laba kwabanye bese gcina banzima ukuthi ngifinyelela kubona okunye-ke ngizokucela wengane yami kuko kwaba khona ingane yendodakazi la enye indodakazi ingane yacelwa kanje ofika umkhulu wayezoyicela yahamba ingane babuya sebeyifaka isiphandla ngingashongo mina uyayiboya yagulela indaba ukuthi ingane zaye kumuntu obonayo kwathi umuntu obonayo kwangafanele ingane ifakwe isiphandla ngiyacela ukuthi mayithathe impela noma benze imisebenzi kuba ingane bangayifaki isiphandla cha phela uzobe engakaqedi ukwenza lezi ungenzela kanjani ingane ungakayenzeli lutho kubo kamawayo wena uma uzozwa nezipho umntanami lenye ingane phela ukubulala ingane lokho yacishe yahamba ngibe nayo lesikashana lokho ngizokwenza ngiphiyanga ukuthi ngikwenze ngizokwenza kumele ngikwenze wemfethu ngicela ukukunika izinyanga ezimbili bayi uzohlanganisa namtshela ndoda wena mfethu uyabonakala ukuthi insizwe ekhulele emakhaya imbuzi ikhona ekhaya uthatha imbuzi noflawa ukukhuluma nabantu abadala uyibachazela istory akekho umzali ongala nokudedela imbuzi ukuthi uhambe uyogeza umuzi ukuthi phela kululanga akusafani ngasekuqaleni abanye mama ngithiwa umfana mesekhulile seyangathi kumele akhiphe ephaketheni lakhe yabo kodwa angithi yabona ukuthi ukube wayeka icourt
wa-invest ey'lwaneni lezi ey'ncane. Nakho phela sekuwukuthi ubulalele umcabango lesi uyithiwa leso sikhathi ungekho right. Gcina usushaya lawo makhothi lawo. Kodwa hayi vele bathi ukukhula kwendoda ngithi khula ngawo Amaphutha. okay. Ngicela-ke nawe mfethu kube isifundo sakho lesi njengoba kwenzeka manje. Kunjani Ugogo uyamuzwa ukuthi yini akhala ngayo? Akafuni ukuthi ingane uyenzeleni? Ngifike ngifake isiphandla. Okay. Ungayenzela ngalokho phela. Meke yafika nje gogo ingane ifake isiphandla, ngizokushiyela inamba yami ungithinte. Hayi Futhi noma uma kuwukuthi khona into engekho right ayenzayo ungithinte. Ngoba yimina engimlethe la, ngizoyithatha i-responsibility yokuthini izinto mfowethu zenza ngendlela ngezwa nanyanga. Ntombi endala-ke mina ngicela ukuyibongela-ke ngakho konke nje. Ngicela-ke ukuthi-ke umfowethu-ke mhlambe singayilinda ingane kancane ukuze bathi bonana nomfowethu noma mhlambe tholakala abantu abangaphesheya balethe ingane. Ngizomemeza ngala ngaphesheya bamlethele ingane. Okay. Hayi wema ngicela ukubonga-ke mina. Hayi nami ngiyabonga abantu abami. Ngiyabonga ukuthi ngazile ukuthi sixhumane la sengifica ngaphandle la. Okay. Hayi sobe sidla emgaqweni ma. Yebo hayi kulungile ngane sami. Okay. Hey. Ngiyabonga. Yeah.